izinto ezama-divorce ekuhambeni kwesikhathi indoda thothi isikhipha imali yaningi yaze yadivosa kwenzakalani uzwe indoda esikhala ngey'mali zayo siyayikhipha. Ilento yokuba careless ukunganaki. Uma uyindoda fanele ube smart ukwazi izinto ukuyinaka, ukwazi izinto ukuyibhekisisa. Uyabona kunomuntu wesifazane ofika umthanda kodwa thola ukuthi akekho enough for ukuthi abambisane nawe ngokwempilo ngoba wena unamandla futhi strong futhi unengqondo. Yena uwumuntu nje kodwa akanamandla akanangqondo. Uyazi ukubone uma uwumuntu wesilisa kube khona abantu abayizitha kuwena abazofike bakushaye ngesichitho befuna ukunihlukanisa ngoba bayibona ukuthi into yenu ukuthi izoba namandla. Umoya omumba uyihlasela into engenamandla, uyayiyeka uhlasela lento enamandla ufuna ukuyihlakaza. Uma besifaka isichitho uzwe wena ukuthi uma uhleli nomama yazi sekunesidinyane siba khona. Ubese ugcina umthathele iwashi usumnika iwashi egqume egeze phalaza gcine seniphuma nesangomeni thizeni niyocela izinto niyiclean uzwe ukuthi hayi sekuthe dwi. Ngobani wena uyindoda futhi unengqondo uyisolile lento ukuthi okay ngoba sekwenzakala kanje akukwazi ukuthi ngingaba nomuntu sithandane kahle ekuhambeni kwesikhathi mangihleli naye ukuthi xifu isihlukane naye. Kukhona into ewumoya eyenza ukuthi lento leyo yami naye ifuna ukubhidlika. Ake siwulwiseke lowo moya bese wena uyasukuma-ke njengomuntu wesilisa. Yena zifike igadla izitha ayijabulise. Uthi athola seneshende, uthi uyathola uselalela kakhulu odade bakhe noma uselalela kakhulu abangani bakhe. Indaba yakho njena akasekho kuyona. Usuyabona noma ukhuluma ukuthi usenokukugolozela usefuna vele ukuhamba. Uyabona uma kwenzeka kanjalo kusuke kuyisayini yokuthi lo muntu akekho semandleni ukuthi abambisane nawe ufuna uphume kuyena. Akezi kuwena ezokutshela ukuthi baba kaSibanibani uyazi mangihleli nawe noma ngivakashile ngize la ekhaya kwakho kuye kuthi xifi angazi ukwenzakalani kodwa bengithanda mangise ekhaya ukuthi ngize kuwena. Yazi bengithanda uma uphumile usemsebenzini ngihlela endlini engathi ungahlezi ukhona la ekhaya. Bengiye ngifise ngisho ukuthi ngathi uyeke umsebenzi ukuthi ingoba phela asazi sisodlani mungayeka umsebenzi. Kodwa nje makubuya emsebenzini sekuthi nje xifi engathi ungabuyela emsebenzini uyohlala khona. Angeke aze akutshele lonto. Angeke aze akutshele lonto athi sukumana okungenani niyobheka ukuthi yini enza lonto. Uzodwa yena avumele lento eyenziwa izitha zakho ukuthi mayenzeke. Uqede lapho umthole umfazi wakhe seneshende. Isilonda leso oyoze ungene nasemgodini ukuthi wadlelwa umfazi wakho wavuma ukudliwa ukhona uyindoda. So asibhekeni lento yabantu besifazane. Izincane izimpawu ekufanele siyibone kubantu besifazane bese siyabayeka sibashiye ngesizathu sokuthi sibalekela ukuthi inhliziyo